everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Whoa guys, congratulations messages are pouring in bakithi emva ukuthi ke ithombe ke zika Khuzani Mpungose ongumculi kaMaskandi zigcwale ke ku social media kuthiwa namhlanje kade ziushaya le eHowick nentokazi igama la kuthiwa ke uNonduduzo guys. Abantu bengazi ukuthi namhlanje siyawushaya Khuzani ngoba bengabenyiwe bekumenywe abathize kodwa ngomsomluko kuzobe kuudwendwe umshado wesintu lapho ke nimeme khona nokwathi nifike ke ngobuningi benu nibonile ke ukuthi ke izipheko zingenile bemphekisa ngeinkomo bemphekisa ngekapho bemphekisa ngosawoti hayibo ngapha ozoso bafike nosawoti ukuthi cha akukwazi ukuthi makuthiwa kuhlatshwa inkomo eningangaka bese kulokubhekana ukuthi usawoti ukhona nozosufike nje nosawoti wazophekisa ngabanye bafika notshwala yabona nje ilanga elimnandi impela yinhle ke intokazi bakithi yinhle intokazi bayasho nabantu la inkundleni zokuxhumana ukuthi awu waze wamuhle kumakode wife material ngampela ke loke amthathile bakithi siyambongela umfoka Khuba useganiwe ke manje ngizwe ke nobhuti uMavava lapha nasikhakhane ethi ke yena ubekuthuka uKhuzani beshona engakagana cha bengekazeze emshadweni kodwa kusho ukuthi kusuka manje hayi usewubaba uMpungose akaseyena uKhuzani akusafaye bambize kanjalo ke. So guys, yeah, they are very beautiful yo ubumuhle ke umshado ke wanamhlanje. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and let's celebrate with the family yakwaMpungose. Bye.